South Africa namhlanje umgqibelo kusekuseni mhlambe kula ko9 umsebenzi benisithume wona ngo10 rand na uyafezeka namhlanje umama Makeba ingane kodwa siqondile ingane siqonde umshini lo besithe sizowuthenga ozokwenza ukuthi kube lula kumama ukuthi ingane ikwazi ukuthi ke iphakamiseke kanje ngalena ukuthi manje belokube donsa besunduza umshini siyawubona uyasebenza 175 kgs kusho ukuthi ke kuzokwenzeka into ebenisithume yona okunye sikwenzile njengoba nibona nje ama sliding doors ngapha ngemva kwami akhona nawa afakwa la ngale kwenziwa ama sliding doors okwenza ukuthi kube lula ke ukuthi ingane ngoba ila ivele iphume ingene kube lula nje kubazali awuthi kumehlise ke manje ngiyamehlisa umshini wenu uyasebenza South Africa umshini wenu uyasebenza siyabonga kakhulu South Africa mhlawumbe ke osekusele manje sisele nombhede namalineni namapampers ikhona okushotelayo uzofuna sithole umbhede bazosichazela kahle umbhede oyi3/4 ezokwazi ukuthi ke kungabe umbhede ovala sonke space ekwazi umuntu kuma ngale ukwazi ukuthi umshini ungene kahle ngoba nala ngaphansi awungeni kahle ufuna khona uzongena umshini uthi ukwazi ukumphakamisa mam ngiyazi ukuthi kubhlungu ma ngiyazi ukuthi kubhlungu kodwa ikhona injabulo zibongele kubantu base South Africa ngoba kunje abantu base South Africa Sizwe sase South Africa siumndeni wakwaMageba sizwakalisa elikhulu ilaka lokubonga ukusuka enhlizweni ejuleni kwenhliziyo enthena kwenza kwaba impumelelo izwayisa okukhulu ukubonga ukuthi isisinde besemahlombe umthwalo bade singakwazi ngisho ukunyakaza igale lesinilenzile siyabonga uNkulunkulu anandisele lapha nithathe khona kube isibusiso konke nikufisa kube impumelelo siyabonga akhana uNkulunkulu bantu base South Africa usize esalifica njengamanje ukhala kamama seyikhona into ethi sekuyi mixed feelings ikhona into esiyikhulumile naye wathi kade sikuphi bantu base South Africa kade ukuphi Msweli kusho ukuthi ke impendulo inzima ilula ukuthi uNkulunkulu yonke into nesikhathi sayo ikhona incwadi ebhalwe kanjalo ngicabanga ukuthi ke enikwenzele South Africa angazi ukuthi ngathini nami ukubonga nami ngiphelelwa amagama kodwa ngiyawubona umehluko enwenzile asiqhubeke njalo ke senzele umehluko njalo kubantu abaxakekile angeke sibenze bonke ngesikhathi angeke futhi sibenze bonke kodwa lapha esenze khona kufuneka kusale umzizima ngiyabonga South Africa I thank you South Africa umhla 2 namhlanje umgqibelo sesiqedile umsebenzi KwaMsane siyahamba manje sibuyele eThekwini kodwa nje South Africa love you asiqhubeke nale nkonzo le nkonzo yebhakede hey nandi ibhakede le samba nali ibhakede sosiza abanye manje samba